Ufunani la? Ubekwa yini la? Ngasitshela ngathi angisakudingi la. Siyaxolisa. Ngasho ngathi angikudingi wangibulalela umntwana wena. Yini into ekubeka la? Mina ngisanengana namhlanje ngesimanga sakho. Ma siyaxolisa. Bese kube nini? Ma siyaxolisa. Dala simkhuza ngalezi zinto zenu nizongena kuphi? Wena ngifuni nokukubona nje. Angifuni nokukubona. Umuntu omdala bengixolisa umnyango wakho. Besicela nje ukuthi uma if uyakhona ukuphumela ngaphandle. Bona. Mama. Angifuni nokubona, angifuni ukuthi uzungene la kwami. Khona manje mina anginangani. Ingane yami angisenayo nje. Wena uyaphila usadla amabele wena. Futhi kweka yenze ukuthi masemangojeni bekhona nje abantwana besibhema nabo ngagcine ngaba attached kuwe one. Umngane wami wagcine sekazwana naye lo muntu lo. Bekazwana naye sekazwana nalo muntu lo boso attached kuwe. Bese ngattached kuwe. So ugcine siyalwa kuyenze ukuthi sengiyamgwaza. Yena umngane wakho? Yebo umngane wami. Hawu. Ugcina ulahlekelwa umphefumulo wakhe. Maleni manje sibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama ni LAVAWS pronounce lovers inkomkani abandaziyo banibiza ngo Mr Nzokulayitha umshanami. Well guys, namhlanje sibhalele my brother lana. My brother uthi kunengxaki nje khona, kunento ofuna ukuthi simncede simkhaphe siyokhuluma nomnye umama. Kunento eyenzakela some years ago. Kodwa ke ngoba sekadlulile lapho ucela nje ukuthi siyokhuluma noma ngoba uma ngathi akaphathekanga kakuhle ngale senzo sakho wasenza. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila bhuti njalo. Ngiyaphila nami bhuti. Mfowethu ngiyazi ukuthi besike sancokola kancinci uma uyibeka le ndaba ukuthi ngathi khona into eyayenzeka yabo some few years back kodwa ngoba khona nababukela abasibekelele la ku Jozi Bioscope engathanda ukuthi nabo bebe part of kule conversation uyithola wena ndoda. Bengicela nje ukuthi umfowethu ezisho ukuthi igama ubani kwake wayusibhalele namhlanje la ku Jozi Bioscope. Okay, igama lami uSiyabonga Khumalo. Benginomngane wami uBonga. Sibesibhema nje singabantu abangalaleli nje. Besidli inqamfani. Umdlalo weLaliga. Angiyazi yini yona leyo mfethu. Isidakamiso. Yeah, idakamizwa. Bakhulukazi bazaze ngeCrystal. Okay. Crystal namayukoyama, kamayukoyama. Indanda. Yeah. Okay, kwase kwathini ke wena mfowethu? Futhi kweka yenze ukuthi masemangojeni bekhona nje abantwana besibhema nabo ngagcine ngaba attached kuwe one. Umngane wami wagcine sekazwana naye lo muntu lo. Bekazwana naye sekazwana nalo muntu lo boso attached kuwe. Bese ngattached kuwe. So ugcine siyalwa kuyenze ukuthi sengiyamgwaza. Yena umngane wakho? Yebo umngane wami. Hawu. Ugcina ulahlekelwa umphefumulo wakhe. Wavela washona khona lapho on the spot uceda kumgwaza. Umphefumulo usuke wadibana nenyama ngaso leso sikhathi. Hawu mfowethu. Hawu manje konke lokhu kwenzakala ngoba senibhemile. Sesibhemile. Yima unanga wena manje bhuti? Futhi ngina 29. Ne 29. Sure. Lento yenzeke nini lento le ukutheze kwazeka umngane wakho? Siyenze sina 21 years. Oba una 21? Yeah, ngoba ngayo spend isikhathi ejele. Bakubopha. Ngaboshwa. Uboshelwa yona le meda yomngane wakho. Uboshelwa yona le meda le. Manje uceda nesikhathi singakanani uphumile? Nginawani ngiphumile. Ukuthi nje ngiyasaba nokuthi ngidlule lapha ngakuma ngoba bekasithanda lo yamama lo yabekasenzela yonke into noma nje besingabantwana abangezwe bekaba nayo lento le ukuthi umama bekuhuye uma womngane wakho lo. Bekuhuye umngane wamama. Yo mfethu uyabona kodwa ukuthi isidakamiza wena mfethu ngiyathemba ukuthi usifundile isifundo uyangithola ngoba lento lena imosha akusuwena kuphela mfethu imosha izwe imosha umhlaba imosha yonke lento ngoba manje uyabona ukuthi beside ukuthi ulahlekelwe umngane wakho wena futhi ozenze ukuthi eze lahlekelwe umphefumulo umngane wakho ongumuntu onikhule nonke for iminyaka nikhuliswa ngumama wakho imama yakhe na ekwazi nokwazi wena mfethu. Mfethu kunzima mfethu azange angaphumeleli nje ukuthi ngibe umuntu inami ngibe right. Ngathola ngixolelana yebo ngiyile ejele kodwa uxolo la kamama yile lingangenza ukuthi ngikhululeke ngikwazi nami ukuthi ngithole umsebenzi ngibe umunye umuntu
Yeah. nami ngikwazi ukuvela kumama mangina something ibhesha ngoba yimi engithatha umntanakhe. No, wena mfethu uze la kuthina manje yes ngoba sowubuye ejele. So uchintshile sengisho sowuziyeke phansi zonke le idakamizwa before siye phambili wena mfethu. Nesenzo esibi zonke izinto ezimbi obozenza before sowuziyeke phansi sowumuntu ochintshile ngoba ijele ngokukholwa kwami ijele akusindayo ukuthi mhlambe liyophanisha abantu nje. Qha liyofundisa umuntu ngempilo ukuthi uzidisciplina kanjani kwaye ke uavoida kanjani ezinye izinto ezifana nezidakamizwa kanje yabo into efana nalezo. Oh hayi ngizavola ngokuthi ngizikhiphe busy nje ngivocavoce nje ngidlala ibhola. Oh awusabhemi wena. Ngisabhemi but angisabhemi lutho. Because yabona ukuthi manje usuyifunde ngenye indlela lento lena ngikujaji wena mfana ngithi kodwa ngiyasho ukuthi yazi ingivisa ubhlungu ukuthi manje uma yena uzothini uke wazama kodwa ukuthi ngoba sowuphumile kanje uye kuyena uyombuza ukuthi ma uyozama ukuyixolisa mhlawumbe uthi uzama ukuyithoba uthi ukukhulumisane naye. Ngiyazama kodwa akuendi kahle so yikho ngiceleni ukuthi nizongimediatela ningikhulumele nomama. Yeah sizama ukukhuluma naye futhi simchazele ukuthi sowuchintshila ngithi kuko konke lokho bokwenza before and ufuna uxolo ukuthi nawe uzothola ukuthula ngaphakathi enhliziyweni. Ngoba ngimkhonzile lo yamama ngithi ngiyafuna nami ukuthi mangithola umsebenzi ngikwazi ukuthi ngimncedise nje nami nje ngiyout. Kahle. No asikujaji wena mfethu ngoba we all deserve a second chance uyayibo and kwaye ke lonto ngoba uyayisho nayo ukuthi usaphetha usesintwana usagcwele nje i-stage kwaye ke usawuphathana nemimeso wemfethu uyabona umngane wakhe efele intombi kuphela yayibona ukuthi into engamake sense over idakamizwa. Ngiyacela wena mfethu ukuthi mayingabe kukhona nombukele njengamanje guys mayingabe unomntana o ungumfana ubukele ubhemi idakamizwa oyenzani ngiyacela uyeke phansi ngoba manje kuzogcina soku-situation efana nomfethu somoshakalelwa ifuture ngoba kumanje umfethu sokumele esebenzele ukuthi elungise i-criminal record ngoba manje yabona ama-fingerprints wakho ukuthi awekho right and kumanje impilo yakho kumanje I'm sure awazi nokuthi uqale kuphi uyephi uyabona. Kunzima but angazi ukuthi ngiqalephi. So ngiyacela hlangene nje. No hayi sokwenza konke kusemandleni nafethu nathi ukuthi sikuncedise after this besides ukuthi sikuxolisele kuma kuphela sizozama ukuthi nathi sikuncedise sibone ukuthi sikukhuphula kanjani empilweni yabo mangabe ufuna ukubuyela esikolweni mhlambe mangabe khona ikhosi ongafuna ukuthi uyenze yabo sizama ukuthi sikuncedise lapha ejele beningafundi bengana course obuyenza mhlambe. But bekunzima nokuconcentrate ngoba bengizisola kakhulu ngumfethu. Indilento besasela enhlizweni so bekunzima. Abazali bakho basaphila wena? Yeah ngihlala nomama nami kuye kuphela osele. Uye wathini manje ngoba sowuphumile kanje uye wa-accepta kodwa umzali njengomntanakhe mhlawumbe ukuthi hayi ngikuke konke lokho kwenza wamcacisela nawe ukuthi mase ngitshintshile angiseyuyena lo muntu lona benguyena before. Ungizamile ukungi-accepta kodwa nje ushilo ukuthi ezinye izinto kumele ngizibonele njengendoda nami. Ngikwazi ukuthi ngithole i-way forward nami ezindoda. Mfethu yazi ama-drugs alimosha ilizwe mfethu. Ngiyacela ukuthi ngabe ufundile mfethu because uyabona manje sowuzomoshakalela into eziningi over into nje encinci ukuthi kube wa-avoida wamamela umzali uyabo. Hayi mina ngiyazi Mr Jones lento ukuthi umfana nangu ngoba uyamuva nawe ukuthi uyakhala uyasho ukuthi lento ehleli isikhala ngayo ukuthi ama-drugs abamosha abantwana and ayinantombazana lento ayinamfana. Bonke nje ngoba uyasho ukuthi nale ntombazana baxabana nje kanjani ngoba le ntombazana bebebhema nayo futhi lapha yayibo. So ayish awazi mfana ngithi ngibingelele nje babukele emakhaya na mfana ngithi ngikubingelele lento khona lesisho sithi icala livula ingubo lingene mfana ngithi akuqale ngawe futhi asikupromote ukuthi wenza kahle noma wenzani ngoba ngenxa yama-drugs njengoba asho ubhuti but into ezokusiza wena sithi siyokuxolisela sihamba nawe wonke lamanye le ndlela sobe sihamba nayo sikuzama ukuthi ube right nasemphakathini kube khona izinto oyibonisayo bayekele ukukubiza ngombulalo ngoba ngeke balicishe legama lelo ungakaboniswa ukuthi awusasile yanto ebekade uyenzile and awuyenzanga ukuthi mhlambe into wawuyifuna ukuyenza wayenza ngoba usase teenager nobhema ama-drugs. So siyacela mfana ukuthi masiceda nje ukuqosela kumama nasemphakathini buya ube nezinto ezibonisayo ukuthi wena lento wayenza uyenzanga ngenhloso.
ngicabanga ukuthi asiyomncengela. Okay, hayi no mfethu, kude ngoba uthe kusemstrata khona. Singakhuphuka. Oh, hayi no singayo wena mfethu. Ya ngithemba wena mfethu ukuthi uyifundile ngoba uyasho ukuthi sokuke wahamba wayebhandintela leyo nto leyo. Ngiyathemba ukuthi wena mfethu the only thing oyifunayo manje ukuthi ukhulume nomawo yabo. Uzazama ukuthi umxolise. Kwaye ke ngiyacabanga ukuthi uyayidinga necounseling wena mfethu ukuthi after this kwamele sikutholele icounseling. Abantu abazokwazi ukuthi uyikhohle leyo nto yabo. Uzokwazi ukuthi ufocus kwenye into something else elifeini, because you can't be holding back entweni eyayenzakala in the past because izokumoshela isazoqhubeka ikudla kanje and you will not focus entweni eyiserious ezizonceda kwawena empilweni. Uyayibona into kanjalo Kunjalo bhuti. ngithi yazi ko izokulahlekelwa ingane yakho especially uyiphathe 9 months. Oy asithemba ukhona kodwa mama. Gogo. Knock knock. Oh. Sanibona ma. Amakhamera wani. Yini wena sabo? Ufunani la? Ubekwa yini la? Ngasitshela ngathi angisakudingi la. Oh siyaxolisa. Ngasho ngathi angikudingi wangibulalela umntwana wena. Yini into ekubeka la? Mina ngisanengana namhlanje ngesimanga sakho. Oh ma siyaxolisa. Yose kube nini? Ma siyaxolisa. Dala simkhuza ngalezi zinto zeni nizongena kuphi? Wena ngifuni nokukubona nje, angifuni nokukubona. Umuntu omdala bengixolisa umnyango wakho. Besicela nje ukuthi uma if uyakhona ukuphumela ngaphandle. Bona. Oh mama. Angifuni nokubona, angifuni nokuthi uzungene la kwami. Okay. Angifuni nokuthi uzungene. Mama okay besihlonipha besicela nje ukuthi masihloniphe. Nokuthi uzulibeke. Sama ukuhlonipha umnyango wakho. Ngalezi zinto zenu. Khona manje mina anginangani. Ingane yami angisenayo nje. Wena uyaphila usadla amabele wena. Ku right lokho. Oma ngiyaxolisa ma. Wafelwa mina kufelwanga wena. Okay umuntu omdala igama nguLavas from iJozi Bioscope ngoba usibona kanje. Ngifuna ukumbona ke nje, ngifuna nokumbona. Yebo ma. Siyaxolisa mani besibhalele uyena lana Angifuni nokukubona. Anginandaba wemfana wami ukuthi unibhalele noma kwenze njani. Inhliziyo yami sesebhlungu khona manje mangibuka nje ngibona amanxeba. Uvuka amanxeba la kimi. Okay uma ngithi uma uyazi. Uvuka amanxeba la kimi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ubabiza ukuthi bazokwenzani? Ubabisela ukuthi bazokwenzani? Bengicela nje mama ingane yami ukuthi bazoyivusa. Cha, mama. Bazoyivusa bona ingane yami. Hayi ungazongitshela wena. Angeke sikhona Ungangitshela uyenzi nje leyo. Awuyenzi. Bese ngakwazi ukuthi Ngicela sikuncedise ungiphumele la kami. mama. Ayikho into engizoyikhuluma nawe Okay wena. ngiyaxolisa Mr Johnson ngicela uthathe umfethu umbesela ngizonibisa. Yeah ngisacela ukukhuluma noma. Siyaxolisa ngiyaxolisa manje ukuthi ngikuzisele mfana. Okay my mother okay Mfelwe mina ufelwe. mama ngiyaxolisa. Nilunibizela ukuthi nizokwenzani? Nizomvusa umntanami. Okay Khona into azoyenza ayikho yini? kanjalo umuntu omdala. Uma ngiyabona Khona ukuthi into azoyenza. usasenhlungwini mathina Khona singaba manje uzongivusela amanxeba mina la. Siyaxolisa, Esengithi ayaphola yena ubhizi uzowavusa la. Yeah. Ku right yini lokho? Okay ngiyaxolisa umuntu omdala Uthe mayinibiza nje kokuqala wathi unibizela ukuthi nizothini. Oh uthe ma Ukuthi kutheni nje uthe ngempela. ma angithi uyazi ukuthi uke wayejele manje uphuma ejele yena umfana. Ngiyakwazi lokho. Yeah. Kodwa bamgwebe kancane nje futhi nalapha. Bamgwebe kancane. Kufanele nje kube yilife. Yeah. Mina ngafelwa uwami umntwana. Ngenze njani ke mina? Ma ngiyazi angithi kodwa umuntu omdala. Lamanxeba esengithe ayaphola yena uyawagubhulula ngixolisa ukuthi asiselanga ukuthi sokuthunuka amanxeba wakhe bese kaphola. Kumbona anginaxolo nje lwakhe mina. Ngiyoxola the day wabeka umntanami la phansi mfana wami. Yebo. Yebo. Manje uma ngeke ekwazi ukuthi mhlambe sike sibuye ngenye imini mhlambe o mhlambe sikuthathe wena mase yokutholela icounseling ukuthi uzokwazi ukukhohlwa. Mhlambe singakwazi ukuthi ezongisiza ngani kwaleyo counseling? Leyo counseling izomletha umntanami. Angeke umuntu omdala. Manje Angeke siyaxolisa nje nathi kodwa umuntu omdala. akweniyithatheni nani niyifake ezicathulweni zami bakithi. Akweniyithatheni nje niyifake ezicathulweni zami. Into enje yange ngimele umfana ngimfuni kahle. Angifuni une right futhi yazi umuntu omdala. Angifuni. And ngibe ngimtshela naye mama size endleleni kanje ngithi mfana yazi I'm sure ngiphoxile umuntu omdala ngoba uyasho ukuthi bekangumngani kabonga ubani. Ngabonga Umntanami.
nami. Yebo, uyasho ukuthi Uye kuphela umfana. Yo. Anginamfana manje nginamantombazana. Uye nje la ngimazi nje ukuthi uzokwenzani. Angifuni ukumbheka ngisho ubuso bakhe. ngiyasho kuyena ngithi yazi Uyanginyanyisa nje, uyanginyanyisa. ngiyasho kuyena mangithi yazi lezi zinto zabo abazenzayo babuye uthi uyasho nokuthi bewubakhuza ma Kunini ngibakhuza? Yeah. Kunini bekhuza? Uye yena lo ohambe ekokoda emzini wabantu. Ngithi ekuseni kangaka ufunana kaphu zona amatiya kakenziwa lutho. Yena sekala. ubekayenza kanjalo Bekenza kanjalo. Hey kodwa I know Ngoba phela le kubo kaMaskida sibhekane. Thina izethu izingane siyazama ukuyibuyisa endleleni. Cha, bona bagijima imizi yabantu ekseni. Uphi khona manje kumntanami? Ngimthathe phi ke mina? ngeke ezekwazi ukuthi emvuse futhi Uzamvusa amthathaphi. Uzongivusela nje ulukuluku nje lamanxiba ami. Engithaya phola. siyaxolisa umuntu omdala besicela ukuthi siphinde sibuye sikuzokubona without ama-camera mhlambe sixoxisane thina nawe siyijozi best Angifuni nokumbona ke nje no, yena. yena ngeke esabuya hayi ngeke sisabuya naye Angazi ngiyobona mangabe inhliziyo yami ipholile ukuthi niyabuya noma nibuye anginandaba nje. ngeke ukwazi ukuthi sithathe amanamba wakho mhlambe sikufonele Amanamba wami ngokuthi kwenze njani. ngoba bengishilo ma ukuthi thina siyijozi Pescope like ngoba umuntu omdala ngiyambona ukuthi inhliziyo yakhe ibuhlungu Noma kanje nina ningabuya kuthiwa niyabuya ningabuyi nalo muntu lo. ngeke Angifuni kabi lo sathane lo. Usathane lento. sesenzela nje ukuthi umuntu omdala exole na inhliziyo yena ezokwazi ukuthi mhlambe ngoba ngiyazi ukuthi lento I'm sure isa affecta namanje and isazo affecta even more ngoba sombonile lo siyana yebo yiko bengizama Salela nje amanxeba nje ngisathi siyawapholisa kwala endlini nabantu abami. Mina anginamfana manje. Ngiyaxolisa umuntu omdala Plexini ngicela usale uthathe inamba yakhe lapho siyaxolisa manje ngizobuya ngizinicheck futhi ngiyabheda masiyajonga ngiyazi mina lento lena uphi amfethu mina ngiyazi ngisithethi manje sithini kulo muntu lona angazi sesiyithini ukumama uyala ushaya phansi nje ngenyawo uthi hayi angeke futhi nje simvuselela amanxeba manje ngoba sesize nalo mfana la and manje ngazi ukuthi umuntu omdala sokuzomela sincedise kanjani mfethu Kanjani after maybe ubhuti simkhulula ekhaya then thina off camera sibuye sikhulume noma usho kanjalo uthi akanankinga ukuthi thina sibuye kodwa umfana nje akafuni nokumbona okay ngicela ukukhapha umfana sokhuluma sophinde size kuye nasiyokhuluma naye off camera simhambise zonke lezi zinto mhlawumbe umama uzobe sethambile uzoxola kancane because uPlexini usathatha amanamba wakhe uthi simfonele mfethu ngiyacela manje lesopha ufundile isifundo nawe ngoba sihamba kanje uyabo sizamile na ukuthi sikhulume naye uma cha umuntu omdala usafila amapain okwamanje and uyasho ukuthi ekubona wena kanje kuvele kwavuselela amanxeba amaningi mfethu ngizwe ubuhlungu ngalento esho mama kodwa ngizozama naye ukuthi ngimnikeze ispace kancane ukuthi kodwa ngiyadinga nje ukuthi ngikhulume naye ngimchazisele isimo ukuthi besinjani sizobuye sibuye futhi uma engakubona ngenye indlela ngoba kwamanje nje usazibonelela umgulukudu omfana owabulala umntanakhe mhlawumbe semakubona nawe ukuthi ubhizi uba serious ngelife yakho engakuthatha engabuya mhlawumbe kuxolele uyabona ngoba useyingane yakhe at the end of the day nawe kuyena uyabo mfethu ngiyabonga kakhulu kodwa ligama lomgulukudu ubhuti ngiyena hayi yena uzibonela nje uyasho lapho uthi hey mina lo mfana nje angifuni nokumbona manje ngiyabona ukuthi umuntu omdala ethi singamvusela amapain kakhulu yabo right angiyezwa ngiyabonga for usizo leni nizamile na kodwa nami ngizona sesicala lo sisiphetho sikhona mfana asambe yini Plexini watholile manamba asambeni ngiyafethu hey angiyazi phela le hey kodwa bekumele respect isinqumo somuntu omdala ngeke phela okay guys ngoba niyabona sifikile lana umuntu omdala akaphathekanga kakuhle guys and kwamele sim respect ngendlela ocabanga ngakhona and ngendlela ofila ngakhona njengamanje because I can imagine if this was my mom because she onke umuntu osemhlabeni kumina umuntu esifazane ngumama kumina so the way okhuluma ngakhona iyangithasha lento I'm like ngiyacabanga ukuthi ubonga angimazi nokumazi kodwa songathi ngiyamazi ngoba umuntu osound ngathi umama uyasho ukuthi
wena if bekuwena bowuzofila kanjani and lawo magama ayangishaya la kumina ukuthi ish bengingafila kanjani vele ngoba ngifila bad kumanje ukuthi kukhona umfowethu abathi ngubonga owathathela umphefumulo ngumngane wakhe. That's why ngisho ukuthi ngiyanicela mhlaba wonke ukuthi asithandazeleni ingane zethu, sithandazele nayo yonke lento ezifikile nje zonke lezi zinto ezibhenywayo engazazi ukuthi bayibiza ngani labafana ukuthi uNkulunkulu engenelele ezokwazi ukuthi sibe nekusasa ngoba bathi youth are the future leaders of this nation. Bathi thina ama future leaders of this nation. Mangabe ination eyakusasa izolidwa ngabantu ababhema ama drugs kanje kushuthi ination yethu izofa singabi nalutho nje thina. Ngiyacela ke mbukeli mangabe unenkinga nayo lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele josephbascop.co.za ungalibali nokuthi usifollow wishe inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapho ku TikTok sikhona ku Facebook sikhona yonke indawo we are josephbascop. Ungalibali ke mbukeli wami ngikuthandayo ukuthi ucofa usubscribe ushare nama video wethu ezokwazi ukufinyelela nangabanye abantu abadinga usizo la ku Joseph Bascop. Ngiyanthanda nonke lapha emakhaya and I'll see you guys on the next episode. Awuthatha